Usiza nempi Sibiya wayebukele ithelevishini emzini wakhe kwaNongoma KwaZulu-Natal ngesikhathi ezwa kubizwa igama lengane yakhe enkantolo. I then asked Gwabeni if it was not the same firearm which he had said he threw away in the river after shooting Sinakho with it. Uthi lokhu kwamshaqa kakhulu. Kungiphathe kabi kakhulu mntanami. Kungiphathe kabi kakhulu akaze ngilale. Ngangcono ukuthi bakhuluma ngengane yami nje ubikhona. Bakhuluma ngayo yafa. Futhi yafa ngesibhamu. Igama likaSinakho lilokhu livele njalo kuleli cala njengoba kuthiwa waye kanye nabasolwa abahlanu ehostela iVosloorus. NgoLwesibili uConstable Sizwezungu wabuzwa ngokubulawa kwakhe. Njengoba engasekho Sinakho alingixolise kulokho kuzoba buhlungu ukukhuluma ngaye ngoba ngizwile ukuthi ushonile futhi bamdubulile whatever kwenzekile kuye anginalwazi lakho. Kodwa ukuphendula lo mbuzo wakho ukuthi bamdubule kangaki ngicabanga ukuthi bayokwazi ukubuza lokho. Kukhona ukuthi ngikhulume ngakho ngoba bengazi bamdubulile. Njengoba engasekho bemdubulile ngithanda ukuthi uhloniphe lokho nomndeni wakho ukuthi bamdubula ngifuna ukufisa ngiyifaka intweni engangidingi. Ukushona kukaSinakho inyakenye ngoNtulikazi namanje kuseyisilonda esingapholi emndenini wakhe. Kuthiwa wabizelwa kulo futhi leli hostela nalapho adutshulwa wabulawa khona. Ebizwa lo mngani wakhe ehostela. Bengumngani wakhe nentombi yakhe ngathi mangibuza yathi hayi umngani wakhe bembiza njalo abhakashe kuyena. Wabizwa uyena ngefoni. Wafika khona bahlala kodwa kuthenga isikhathi sokwedlule isikhathi bangizwa besho. Kwase bakhona abantu ahilizisana nabo USinako. So bakhona abantu ahilizisana nabo. Kwasuka lapho kwangena ecabaneni. Kwafika lapho uSinako alwa khona nalabo abantu ngokuthi abasezwene laba phuza khona ngoba behlezi. Kanti ke baphethe isibhamu. Ababulali bakhe basagcwele amathafa. Umndeni usele nembuzo. Banginika sengathi ingane yami bayikhiphe la emhlabeni ukuthi ekulimaleni kwayo. Usho ukuthi ilimale ngobugebengu ngoba bayifaka ebugebengweni. Into efana nalena le akukhulunywa ngayo le licala. Likhulunywa ngabantu ababizwa ngeigebengu ukuthi ababulala Meyiwa. Yona ke uma isiphatheka lapho nezwe limthatha njengomuntu ohambisana neigebengu. Icala likaSenzo Meyiwa kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo kusasa nofakazi omusha ongungodi wokusebenza komakhalekhukhwini nozochaza kabanzi ngezithombe ezatholakala kumakhalekhukhwini womsolwa wesibili nowesihlanu.